yazi ukuthi kwenzekeni uthe uwa lento bayifaka esamweni isukile enyaweni ihleli la kwenzeka la aphezulu andiye toilet ayizwa uthe nakanyathela lento yambamba izinyawo kodwa yanyuka yakhijinya uhlala la waza nanso kuyaphuma bheka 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 in the mighty name of Jesus right now awumphinde ngamanye amanzi sela amanzi this time ungasafostela ukwaciba ne ungasafostela la uzosizwa khona ukuthi so enough nanso kuyaphuma lento phuma esibelethweni phuma esiswini lapha esiswini nanso kuyaphuma ngale ndlela yangena ngayo iphuma kanjalo nanso ke futhi bheka iphuma kanjalo nanso kuyaphuma nanso kuyaphuma ithetele right now nalapha emadolweni yaphuma lelinyawo la ka left ebelingasebenzi seliyasebenza lelinyawo la ka right ebelingasebenzi liyasebenza naleli dolo la ka left ebelingasebenzi liyasebenza naleli dolo la ka right ebelingasebenzi liyasebenza lelinyawo liyasebenza sesiyasebenza zonke lezinyawo right now sesiyasebenza lezinyawo right now ngithi mine lezinyawo ziyasebenza lezinyawo ziyasebenza ngithi ziyasebenza lezinyawo right now ziyasebenza right now ziyasebenza right now ziyasebenza right now ziyasebenza ibandla alithi amen by Jesus mighty Jesus from 2018 hlikihle oil ke manje ima straight mama ne thank you Jesus you are free you are free Jesus amen shikinya ulela lithi akolo very good now better it akolo very good now it good straight foot where Jehovah is the doctor. Apostle Ibn Lo visited Matatiela. We are in Matatiela right now. Watch out, why Lashindu? Elasha Palsindu. Sipresenta kule nkonzo egameni elinamandla igama lika Jesu. Sambe. Watch. Viewers all over the world, connect your faith to the faith of the men of God. Oh, Jesus. Distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Watch your screen. Watch your screen. Distance is not a barrier. Watch your screen. It's happening live from Matatiela. 31 December. Sehlukanisa umnyaka eThekwini. Ngicela ukuthi wonke umuntu agijimele office. Kakhulu wena ongibheke lapha ekhaya. Gijimele office. Uyobhalisa igama lakho ukuthi mina ngicela iTransport ezongisa eDurban. Ngohlukanisa unyaka. Kulapho siyothintita siyovuthulula umoya wehlupheko. May the Lord bless you. May the Lord heal you. May the Lord deliver you. May the Lord prosper you. In Jesus' name. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Thank you. This is awusikhomba ufikela uhamba kanjani? Watch. Answer le walk. Apostle, from 2018, she was walking like Answer this. le walk. From 2018. Bekahamba kanje. Awusiqoqele kancane. Uzihambe kanje kanti bekubhlungu kuphi? Bendingenanto ndiye ndawa egate. Njengoba ubuhamba kanje, na uthi ufuna ukuhamba kahle, bekubabhlungu kuphi? Kubuhlungu idolo. Bekubabhlungu idolo.
awuhambe ke manje sewuthandazela. Ziphi isandla ekozweni. Awulilisela. Ushaya isandla. Umemezele. Uthi sekuyakhanya. Glory to Ibandla alithi Jesus. amen. Na usela lamanzi kwenzeke ntoni? apha esiswini ikhona into eqhaqhekayo besingasebenzi bendingayi nasetoilet anti-toilet kodwa ndiyatya Kodwa uyatsha. Kodwa akayitoilet. Mara usela amanzi waqhaqheka same time. Uba uhlukanisa lo mehluko. Hayi ukuthi bekangasela amanzi. Awuthi amen. Kungoba amanzi kaMasipala namanzi kaNdlovu akufani. Abe wasela amanzi. Mara bekungaqhaqheki.